Movie Room ikulethela iShrek Mass Festive kulamaholide. Izimzim lethu elihlaza selubuyile. Sesifikile isikhathi sokuhlangana nomamezala nobabezala. Kodwa uShrek uyazi ukuthi abazali bakaFiona abakulindele lokuhlanya okuzayo. Yini ngabe niqhubeka? Mina ngisawapaka imoto. Uthando, udumo, nokuhleka into emnandi yaphindwa. Bheke nje kulamabhuzo akhe amahle amancane. Ayi uqalile. U-Eddie Murphy, Ngiyancibilika. uCameron Diaz, Shrek. no-Antonio Banderas. Akusho wena Sithando. Ngingaba uye. Ungaphuthelwa uShrek 2 ibuyile ingadla ngesizulu ngomhla ka13 December ngo8 p.m. kwiMovie Room. Thola iHollywood Mzansi style njalo ngomgqibelo ebusuku ngo8 p.m. Movie Room, moved by movies on DSTV channel 113.